Inyanga yeshumi siyithola umlayezo ophuthumayo ovela kuDubula Mbatha odume kakhulu ko TikTok. Asazi bafowethu kuma-ke izinto zikanje. Kodwa uDubula Mbatha ukhala ngamanga akuyinyanga yeshumi. Nanto udaba oluphelela awizole khona la kwesiqiniseko SA Media ke ungakhohlwa ukusubscribe ke uphinde ulike lama video ke engikwenzela wona. Nyanga yeshumi wazala. Nyanga yeshumi. Unhloboni kahle kahle, unhloboni kaPende wena. Unhloboni kaPende kahle kahle. Wena ufika uthi uhlolela abantu ngeshumi. After that bese beyeza abantu kuwena. Uma beza abantu kuwena bese uthi ababhalisa igama phansi bese beyajika behambe beye emakubo uzobafonela. Uzobafonela nini labantu labo uthi uzobafonela? Ngiphendula ndoda, uzobafonela nini labantu ohlala uthi uzobafonela? Abantu bespend imali zabo, abantu besuke eCape Town besuke kuphi beye eBergville, mabefika eBergville lapha bazohlola, wena bese uthi ababhalisa amagama, bejike uzobafonela. Ubafonela nini? Udlalelani ngabantu kahle kahle? Nyanga yeshumi udlalelani ngabantu? Bese wenza lama video akho ke lawe singawazi ke uthi umisa izulu wena uthi ungena edanyini edanyini ongangenwa kulo uqambelana manganyanga yeshumi. Why uqamba manganyanga yeshumi ufuna ukuzenza into ngeyona? Qambelana ma. Nyanga yeshumi angifuni ukuthi ngigeqa amagula ngawe. Angafuni ugeqa amagula ngawe. Ake ngithi kuwena qhubeka nalento yenzayo. Mina nawe sodibana, uyazi nawe futhi ukuthi sodibana mina nawe.